Sanibona. Namhlanje bengithanda ukufaka ufakazi ngephutha nje engangibe nalo emcabangweni. Mina into engangiba nayo emcabangweni, mina ngangazi ukuthi uNkulunkulu ukaShembe kuphela. Ngangithi uma ngibona abanye abantu bemasontweni abo, ngangitshela ukuthi nje naye bayadlalela nje. uNkulunkulu akekho emasontweni abo. Yilokho nje engangicabanga mina ukuthi uNkulunkulu kaShembe kuphela la engangisonta khona. uNkulunkulu wayesengikhanyisela ukuthi cha, akunjalo. Umcabango wami uyiphutha. Kodwa uNkulunkulu ukhona nakwamanye amasonto. uNkulunkulu ukhona eWeseli. uNkulunkulu ukhona kubapostoli. Namanje amabandla ukhona uNkulunkulu kuona. Ngoba uNkulunkulu wangikhanyisela, waze wangikhanyisela ngisho nangesonto laseMaromeni uqobo. Lona lelo impela egceke kakhulu nelibukelwa phansi kakhulu. uNkulunkulu waze wangikhanyisela nangalo ukuthi kunomprofeti ongcwele waseMaromeni owangena ezulwini. Umuntu omnyama, ucabile nje. Angivezela nje nokuthi nakwamanye amabandla ukhona. Akekho kaShembe kuphela. Wangivezela uNkulunkulu, waze wangivezela ngisho nangelinye isonto. Lesonto leli, khona isonto leli ethola ukuthi uma nihambe edrobheni njena bakunika amaphepha. Bakunika amaphepha la ubhala ukuthi ophaphama. uNkulunkulu wangikhanyisela, waze wangikhanyisela nje nangalo lelo sonto lelo ukuthi hayi ukhona ngisho nakulona lelo sonto. Lelo nto mina ngaze ngiye kulona nje, angazi nomnyango walo nje ukuthi ungalaphi. Kodwa uNkulunkulu wangikhanyisela, waze wangikhanyisela nje nangalo. Ungikhanyisela kanjani uNkulunkulu? Ungikhanyisela ngokuthi ngiqhuzuke mina lekholweni. Uma sengiqhuzukile ekholweni, sekushaya isikhathi sokuthi manje sekufanele ukuthi ngishayeke. Sengithola ipunishment. Ukushaya kwami kwakunzima kakhulu ngoba kwakungilindele ekufeni impela. Ngoba indlela engishaya ngayo lento yenzeka ngesibonakaliso lento lena. Mina ngithola nje ngizibona sengisemhlabeni odrayayo. Umhlaba uyadraya, mawudraya umhlaba, mina nginyathele phezu kwawo lo mhlaba odrayayo. La uma nginyathela uyabhidlika. Ngithi ngiyanyathela uyabhidlika. Udraya lo mhlaba lona. Uzungithathe lo mhlaba lona. Uzungibuyisela ngaphansi. Ngesikhathi ungibuyisela ngaphansi, ngingena emgodini omkhulu. Oyithuna nje. Umgodi oyithuna nje, omkhulu oyithuna. Ngingena kwalo mgodi lona. Ngithi uma ngingena lo mgodi bese kusuka itshe elikhulu phuma kulo mhlaba lizomboza. Lingimboza kube mnyama la ngaphansi. Manimboza nami ngize ngisho ngafaka. Ila ngabona khona ukuthi umuntu mayefa ufa ezwa. Nami ngaze ngasho lapho ngilapho ngaphansi sengiphakathi ethuneni selimboziwe, ngaze ngasho ngaze ngafaka namhlanje. Ngithe ngilapho ngaphansi ngase ngibona ukukhanya okuncane nje lapha ngaphambili.
khaya uncane nje ngathi light eglobe nje. Bese ngihamba-ke ngiya khona. Uma ngifika kulokhu khaya uncane lokhu, ngifika kunabantu abakhona abasonta kuwona lamasonto lawa aphathe incwadi ethi ophaphama. Labantu bese bengitshela bethi usiniswe ile ntombazane. Bakhumba ingane encane nje, intombazane esencane mhlambe eyila mhlambe ko-9 years kanje. Bathi usiniswe ile ntombazana. Bathi ngesikhathi umhlaba udraya, wena umi kuwona umhlaba laphana, bathi binawo le ntombazana, iyona ekufikelile. Lapho-ke nami ngakhansela kahle ukuthi ngempela kuyiphutha ukuthi uzitshele ukuthi uNkulunkulu usesontweni lakho kuphela, kanti ngoba uNkulunkulu ukhona nakwamanye amabandla. Ngiyabonga kakhulu ngalolu bufakazi. Inkosi inibusise.